Nantu udaba olwamaphupho la ukhona khona uNkulunkulu mekakulonde kubusise. Sibonga kubona bonke abantu abalandela i-channel abayesekayo. Nganza kusho ningadina ukwenza okuhle. Lokho enikwenzayo nani uNkulunkulu enenzele okuhle empilweni. Abantu elisonele nabo libenzele okuhle nabo bese benenzele okuhle futhi. Siqhubeke senzeni okuhle kulomhlaba nganza kwethu. Akukho kunye singakwenza ngoba ke ukwenza okubi ngicathi lokho akuyona uNkulunkulu into asilethele yona kulomhlaba, but usilethele ukuthi senze izinto ezinhle sibe ne-impact ebantwini esiphila nabo, ebantwini esibaziyo. So sibheka la iphupho phuma kwakhe intuli. Uthi ke ngicela ukubuza kuchazana uphupho uhamba endleleni ivele idilike iphenduke izindonga ungasazi uzohamba kuphi. Ngamanye amazwi la uyahamba usendleleni, uma ehamba ngokwephupho endleleni yakhe kuvule umgodi omkhulu. Nakuba kungasho okuningi kodwa ke ake sicaphune nako okuthathu. Sithi thina into oqale singayisho ukuthi uma uphupha indlela ivuleke iba ngumgodi. Lolo uPaul ngasho ukuthi kumele uqaphele ngoba kunabantu abangase bakwakhele noma bakubekele ugibe noma ke wena ungahlulengele engozini ngenxa yezitha ezikwakhela uzungu noma ke zikubekela ugibe. uJeremiah 5:26 uthi, evil men are found among my people. They lie in wait like someone who traps birds. They set a trap, but they do so to catch people. Kanti ke uma usibheka la okwesibili singakusho ukuthi uma uphupha indlela ivuleke iba umgodi. uPaul ngabili usho ukuthi ke uzoshaqeka ngenxa yokuvela kwenkinga ebingalindelekile ezobe siphazamisa inhlelo nenqubekela phambili empilweni. uPsalms 64:5 ithi ke they encourage each other in an evil plan. They talk about hiding traps and they say who will see them. So ingakho sithi thina ke kuzovela ke mhlawumbe ukushaqeka okuzofika ungalindelekile kuleyo nkinga le noma ke uzoshaqeka ngenxa yale nkinga izovela engahlivele ingalindelekile bese iphazamisa inhlelo zakho. So asiphethe ngokuthi ke uma uphupha indlela ivuleka iba umgodi noma ivuleka umgodi. uPaul ngabuyela ukuchazekela ukuthi kungenzeka wena kunesidingo sokuthi kushintshe izindlela zakho ngoba singase sikufaka enkingeni noma ke zizokufaka kuphi engozini ngokukhulu ukuzuma noma ke kunoqhaqha lwenkinga ezinkulu nengaphezulu kwamandla akho ungahle usifake kuyona uma ungashintshi indlela zakho. uJeremiah 48:43 ithi the terror, pits and traps are in store for the people who live in Moab. I the Lord affirm them. Siyazi ukuthi abakwaMoab abantu ababephambene nokulunga, abantu ababephambene nemfundiso noma ke nenkambo kaNkulunkulu. So uNkulunkulu wayesesho ke esho ukuthi kuzokwehla kulesa sizwe lesana okuzokwehla iterror, pits ke siyazini, traps yabona for labo bantu bakuleya ndawo le. So nawe uma umuntu ongahambi ngokuqonda, ongahambi ngokulunga empilweni ungahluthuke usuyithola usenkingeni. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu engathi ngakulonda, uNkulunkulu ke kubusise. Ungakhohlwa ukulike le video le bese uyolike nama video esiwenzile previously namanje sizowenza futhi ngokulandelayo. Siyabonga.